umthokozo wambonambi eDasenuki. Masikhuluma ngeDasenuki ke sihlala njalo sibalula ukuthi sikhuluma ngendawo eseduze neRoma. Ngokunjalo iRoma futhi iseduze nePinetown. Sihlala njalo ke sinenhlelo ke esihlala siqopha lapha eDMT Studios. Ohlelweni leDasenuki Wat 14 Galaxy TV. Sibe nehambeli ke njalo esihlala siyimema nesihlala siyibiza ngoba siyesithanda ukuthi ngaso sonke isikhathi masenza uhlelo njenganalolu sifuna ukuthi abantu bayifikele bayikhulumele bona singagcine sesibakhuluma emakhoneni. Yona ke iDasenuki Wat 14 Galaxy TV le uyongena ke lapha nepage lethu ke YouTube bese usearcha khona uthi iDasenuki Wat 14 Galaxy TV bese uphinda ungena nalapha ku Facebook futhi ugooglisha uthi iDasenuki Galaxy TV njalo njalo. Yena kumthokozo wambonambi ke lo enihleli naye namhlanje ohlelweni sine guest speaker ke namhlanje isivakashi sethu esikhona ubaba uSgananda umfokashezi esimcelile ke samncenca ukuthi akasivakashele namhlanje ohlelweni lweGalaxy TV. Ningakhohlwa njalo ukukhopa ipaste and subscribe njalo njalo epage lethu ku YouTube channel. Baba uSgananda Nkosi siyakubingelela kakhulu lo hlelo lweDasenuki Wat 14 Galaxy TV. Ubani baba uSgananda? Angibonge kakhulu. Yes. Ngibingelele kubalandeli nabalaleli nababukeli bayo iGalaxy TV. Yes. Ngibonge nje nomsebenzi omhle kangaka okhona la kuGalaxy TV Wat 14. Siyathokoza kakhulu. Yes. Ubaba uSgananda umfana nje wakashezi. Yeah. Ozalelwe entabeni zaseBhulwa. Uthe samncane wasuka eBhulwa wazohlala elokishini laKandengezi. Yes. eThekwini. Wafunda khona amabanga aphansi. Uthe safunda khona amabanga aphansi ngeminyaka yawo 1989 kuya ku1990. Udlame bese luphezulu kakhulu ke lapho ke khona Kandengezi. Yes. Waqala ke wazi involve nento zomzabalazo ngoba wazi wabaleka waya kaNokweje. Mengabe fika kaNokweje emncane ngako 14-15 years. Yes. Wafika kunzima kakhulu. Yes. Ngase ngiyafunda ke khona kamazinga kusuka kwakusawo standard 6 kuya ku matric ngaleso sikhathi leso. Yes. Ngaze ngafunda ngaqeda ngo1996. Ngoba isimo senhlalo lebengihlala khona bengingenalo kahle kahle ekhaya bengihambe ngihlala nje emizini yabantu. So kwenye inkathi imizi bolekisana ngami ukuze ngikwazi ukuthola ukudla noma ngithola indawo yokulala abanye bathi angilusa abanye bathi angicande ngitheze bayazi kaNokweje le koma ushweni abantu engikhule nabo. Konje makhuluma ngoNokweje ukhuluma ngendawo engaseqopho. Indawo engaphansi kwaseqopho eqopho elimantende besilusa khona. Okay. Ila engikhule ngaphewa khona kakhulu ngenhlonipho. So nje ubaba uSgananda uyena lo muntu loyo okuthe ngo1996 eseqeda umatric wabuya ke weza khona Kandengezi lapha ebaleke khona esezofuna ke amatohwana ngoba nemali zokuqhubeka afunde ku varsity zazingekho. Awusibonga kakhulu. Sibonge nje baba uSgananda nokuthi siza ukuthi usuka lemakhaya koNokweje koXhopho ngakoXhopho lokho kusinikeza iclue ekuthenini umuntu okhuliswe ngesintu waphinda futhi wazokhuliswa ngenhlonipho njengoba uchaza. Sisaqhubeka nje sinawe la ohlelweni leDasenuki Wat 14 Galaxy TV. Mhlasimbe njengoba usuthe ukuchaza kancane ngomlando wakho. Njenga namhlanje njengoba sikubizile. Sikubize as counselor. La se Wat 15. Mangaphosisi. Andike bengifuna ukuthi mhlasimbe sivele sisuke sihlale ekuthenini njengoba nje usuyikhansela yini ekudrive ukuthi ugcina usuze wafika kulesi sikhundla sokusona njenga namhlanje. Yini eyenza ukuthi abantu babone ukuthi fanele ube counselor? Ngiyabonga kakhulu. Angibeka ukuthi ngithe mangithola itoho lokusebenza la eThekwini imali ebengiyihola ibincane kakhulu. Ngase ngithi ngizokwakha amakotishi. Yes. Ukuze ngakha amakotishi ngangena imali yokuthenga ama-blocks. Yes. Ngithenga ama-blocks oqala sengizixovela mina labashibhile. Bafika abantu bawathenga. Mengabe bathenga lama-blocks ngagcina ngawakhanga lawo makotishi sengidayisa ama-blocks. Ngithe mengibona ukuthi ayadayiseka ama-blocks nala kaMlungu incane imali engiyiholayo. Yebo.
hayi nganquma ukuthi engathi ufuna ngiyeke emsebenzini ngiyokwakha isitolo sehardware so ke kukhona indawo yayikhona ke kamakhelwane ngayifisa le ndawo iminyaka bengafuna ungidayisela bathabela umese benginikeza labo openi abanginika bona ngabafaka kuplastic ngayabona le yamuzi ngoba ngangiyifisa indawo ngoba kwenye inkathi kufanele ukuthi wenze ngakho konke ongenza ngakho mengifika khona sithe singakavumelani ngayichitha phansi yonke leyo mali ngoba ngangiyifisa indawo bafonela umfana wakho onetekisi ukuthi akabuye emsebenzini nangu usiganande senzele inkinga la ekhaya bangifaka eTaxini sayoyifaka kaApps imali ngayithola kanjalo ke indawo engadayisi hayibo ngithe sengiyakhile le ndawo kwakuyisifiso sami vele ukuthi ngisize umphakathi lelo sentshane elincane bengilithola ehardware bengilithatha ngisiza umphakathi kunemndeni nje ngiyajabula ngoba nala bedazi mhlambe ningenizwe bebexoxa abantu engiyakhelile imizi ngemali yase hardware ngingakabi cancel ingangicelanga ngangithi mangiyo deliver mhlambe kamakhelwane ngibona ukuthi hayi kuyahlalwa lapha kodwa hayi ngeke ebese ngiyazama ukuthi ke ngideliver imaterial ke siwakhela umuzi ngithi idlulile kweyisithupha mangingaphosisi eminye besingayakhi besifike sikhuphula isikhona vele besingayiqali phansi so ngalondlela lokho yandaka inamba ke besithi mase ngiyakhele le hardware ngithathe kwenginakho ngisiza umphakathi kangangokuthi ezinye izingane uyayo apply mhlawumbe usevarsity ulinda uNSFAS ayikafiki imali eNSFAS makufika umntwana ehardware ethi baba usiganana nginenkinga nginayo imali yokugibela ungithathile eNSFAS kodwa angazi ngizogibela kanjani simnikeze lo mntwana leyo madlana ukuthi simkhokhele evarsity ukuthi agibele emaTaxini kuze kube uyakhokhela omunye uthi uyafunda eDazini ku-primary noma ebheke okuhle noma mhlawumbe koMaran Ridge akanali ishet mhlawumbe ngiya drive imoto engihamba ngayo ngiyambona ukuthi sicatha sigqokile sitshekile sengiyomisa ke ngithi akafike noma wakhe hardware omunye uthola ukuthi mhlawumbe baphila nabantwana abaphila nokukhubazeka ngizibonela manje deliver sesiyasuka sesiyosiza mhlawumbe ngomanepisi ngoba umuntu athola ukukhubazeka ulele ekhaya akakwazi ukuthi asuma yozikhulula udinga le so ke kusho ukuthi ngize ngibe ikhansela angakaze ngizicabanga noma ngizimajini ukuthi ukube ikhansela ukuthi ngibe ikhansela so mina before ngibe ikhansela ngibe umuntu ngaba usomabhizinisi ozisizela abantu hayi ukuthi imali ibiningi kodwa nibikhona ngoba bengize ngikwazi ukusiza ngaphandle so kusho ukuthi abantu mebebuka indlela owenza leyo ndlela engenza ngayo base baba nakho ukuthi ubaba usiganana nami engasabi cancel angakwazi ukusiza mekwazi ukwenza izinto ezinjenga waqala lapho ukuthi abantu bangibize ngekhansela ngingakabi cancel so ke indawo enginazo zama hardware zu3 khona isemakhaya kozwelibomvu ngoba ngakhile nakhona yilana eDazini uku enye siyayakhe eMaran Ridge enye iseqobo la ngifike ngakhe khona ihardware ngiyaqinisekisa ukuthi ngisuke ngiyakhela ukuthi kuloko okuncane engikuzuzayo ebese nomphakathi wangalapho uthuthukise ngulekelele so batheme beyikhuluma kabantu ukuthi haya ngibe ikhansela baba nalelo themba lelo kodwa engizocela nje kubona abazi ukuthi usigananda akazi lutho ngobukhansela ngithembele kubona futhi ukuthi ababuye bazongitshela ukuthi cha ke lana ke sigananda singasizakala makukuthi uma bengakwenzi lokho kuzoba nzima ngoba mina ngibheke bona usho ukuthi ukukhansela lo mnjobo ukubona ufuna ukuthi nisebenzisane nonke collective kuze kwazi ukuthi izinto zenzeke ngendlela ake ngikulinganisele nje uma ngabe nomuntu owenza ama sports ayithi mina ngikhansela mina ngimazi yena uyawenza ama sports uthuthukisa iyouth sekufanele mina ngisebenzisana nalo muntu naye lo muntu eze kumina angitshela senze ukuthi bese sebenzisana kukhona omunye umuntu olapha abanye abantu okufundela ukulapha o trainiwe angimazi mina mengabeza mina ngitshela hayibo siyalapha la abantu basizakala ngoba kufanele siphile uma ngabe kukhona abantu abadila necrime nobugebengu basebenzisana nokhansela mangabe kukhona abamabandla bayaphiliswa abantu enkonzweni bayasiza futhi ngokunikela kahle ngifisa ukuthi kusizakale wonke umuntu kungabikho ukuthi sizosiza abavotele uANC kuphela ngoba kunabantu abavotela uANC abangeyona amamember ANC kodwa abavotela uANC ukuthi sibe nekhansela so njengamanje
siyafisa ukuthi ubaba uSigananda Njobe abe ikhansela lawo wonke umuntu ukuthi weyiphi ipolitical party akusasebenzi manje ngoba moye ikhansela kufanele ukuthi ube ikhansela labo bonke abantu kuleyo ward le yes wayibeka kahle baba uSigananda ngiye ngikhulume lento nakwamanye ama comrade ukuthi uma ngabe ulapha eSouth Africa noma emzabalazweni uma ku national ukuthi uvotela inkatha noma iATM noma votela iFF uyaziwa ukuthi remember iFF kodwa mase kuza la emawadini akukhethekile ukuthi ikhansela lizolida la ewadini le ANC noma le EFF noma le ATM khona uANC sekufuneka ubheke leadership ukuthi ubani one leadership ithini manifesto yalowo muntu ngalesikhathi hayi ngibonga kakhulu moyibeka kanjalo babushezi ukeda nje lapho uzothola mhlambe kwi-organization mhlawumbe kwi-population ne-population ewu-20,000 njengoba sine-20,000 nje la ngakithi mhlawumbe kwi-organization no-800 ebese uthola mhlawumbe kwi-organization u-800 angisho le yami ngiyalenza ukuthi kwi-organization no-800 uthola njengoba une-800 nje nizolwa nodwa nibanga kodwa futhi ukhansela waleyo organization esikhona ukuthi nilethi service delivery kubantu nibhizi yalwa no-800 futhi akulo abantu abawu-800 kulo abantu abawu-20 ngenhloso zabo ebese uthola ukuthi ke manje na-ke uma ngabe wena uzothi ukuthi ube above kancane ngaphezulu kwalokulwa kwenu ebese ubikhansela lawo bonke abantu you would find ukuthi manje instead of ukuthi lama political njoba ni organization nje kuze kusuka omunye umuntu ongekho le organization omrophe ini ukuthi nizosebenza nilekelela umphakathi ezinye zenkinga lezo ezikhona mina njengoba uSigananda nje engifisa ukuthi uma ungangibuza nje ukuthi yini vision yami when we talk about lento yobukhansela nepolitiki is to stabilize ipolitical climate ayibe ngcono abantu bangagcini sebesafarisha ukuthola intuthuko ngoba lapha ngaphakathi kwiorganization kuyabangwa kuyaxotsha awusuka madoda elikhulu logama babu Sigananda niyayizwela ke babuke lapha emakhaya ke sihleni no babu Sigananda umfokashezi la kwiDasenhoek 14 Galaxy TV iDTM studio ke le sikuyona sihlala njalo ke siqopha lezi inhlelo ke uyongena ke lapha ke page lethu ke ku YouTube channel uthi Dasenhoek 14 Galaxy TV bese ungena nalapha ku Facebook Dasenhoek 14 Galaxy TV nobeke senikhopha subscriber ni paste dlulisele nakwabanye njalo bakwazi ukuthola izinto ezinjenganalezi bazi ukuthi masikhuluma ngoba uSigananda sikhuluma ngobani baba uSigananda sesihlabela mgama ngifuna ukwazi manje ukuthi njengoba ula ukhethiwe ekhanseleni ngoka Khongolose usuka apho noKhongolose wabuza omunye umbuzo uKhongolose sisuka kude naye ake ngichaze nje kahle njoba ngithi sasibizwa ngamaqabane kuthiwa amaqabane mufaka iteku nje kuqhamuka umuntu weIFP ngalesi yasikhathi sisakondengezi ngisakhula wawubaleka kukhona amaZP nanibaleke kwenye inkathi uzusindiswa ukuthi uzobaleka ungene emzini umuntu ongawazi ufaka iphinifu bafike babuze wena ugqoka iphinifu bengakubuki so ke umuntu uqale umzabalazo ela iminyaka no13 14 njoba ngithe ngaze ngabaleka la komazabeni koqopho ngitshe ngizofica insimbi sipholile kanti ngafika ishisa kakhulu so umzabalazo umuntu usuke kude nawo kuphela ke ingxaki ekhona ukuthi ke omunye umuntu mhlambe njoba ngila kule ndawo wat 15 ngifike khona ngo2002 abanye ke khona lana ke baye bathi hayi le ndoda umzabalazo ayiwazi ufike manje musha imzabalazo bengazi ukuthi sisuka kude kanganani silinyelelwe kangakanani mangizokutshena ngeke ngikwazi phela ukuphatha amagama abantu leko qobo kuliwe emini libalele kumiwe entabeni ngalezidutshulo ehlela uthi uyasukuma uyabaleka kusukuma wangakini ke manje ashise kwangakini ngibalekani uyabona so ngo1993 nje mhla ka15 kuNovember kwabhubha insizwa zakhe eziwu3 endaweni yasemazabekweni zihambe ngemoto iveni mina ngasindiswa ukuya esontweni ngoba kubalekile ukuya esabatheni bathi bethi woza sambe ngathi ngesabatheni kade kumina engithe asivukeni sihambini so ngathi ngiyesabatheni ayina ngempela kuthe sekushonela baba ngisubuya ngo3 kuthe sekushonela ngo5
wabuya umalume athi hayi khona ngeke bapho sibani bana sami nisobabheka imoto esangena ukuthi sisobabheka yacishe yaginqika nathi mengabe sidlula nje eplangweni semazabekweni singazi baye bengakhona sasolanda ubhuti ekhweni lakhe mebebuye hayi sami kwaphela 2 days sabathola edamini bedutshulile so esengisho ukuthi umzabalazo umuntu usuka kude kabi nawo kuphela ke ukuphela mawufika ngalesikhathi endaweni kuyakuthiwa umusha yemembership yalo muntu yini kona ke kwangisiza ke lokho ke ngoba ngasonke isikhathi mengabesho njalo ngiyangithobise phansi ikhanda ngivume ngoba manje akufanele ukuthi uphikise noma yini efika empilweni yakho umuntu umdala nomzabalazo lapha esuka khona ziningi izinto adlule kuzona ngiyakwazi ukuzikhuluma la kodwa ke la sihleli khona ke bayabasibasha siyakwamukela lokho kodwa ke phela noma sibasha noma kuthi umuntu umshanganani kwi-organization kwezomzabalazo ngoba usekhona naye musha ubalulekile madoda hayi washaya baba usiganana ngiyakufakazela ngoba ngempela ngalezi ayikhathi okhuluma ngazo kuye kwakube impela kuze kwayikhehla lapha eClermont ubaba Achigumede wagcina sefunda iUDF yebo ke insivala umlomo yebo ke ngiyacabanga lezi ikhathi obukhuluma ngazo impela beqhuma ngazo insimbi izo lezo ikhathi lezo hayi sibonga kakhulu ukuthi uyicacise leyo sekufanele ukuthi ke nababukeli nabanye sekufanele ukuthi bafunde bazi ukuthi empilweni kahle kahle ungathi mawubona umuntu efika endaweni bose umthatha njengomuntu omusha ngokufika kuleyo ndawo yebo but kodwa ngokomzabalazo umbhasobhe ngoba mhlawumbe usinye isikhathi usuka kude ayisibonga kakhulu babushezi mawusikhuluma kanje ngoba baningi abantu abanale problem onayo nami ngeke ngabhekana naleyo problem esikhathini esiphambili because nami ngeke ngathi kuba ningana kakhulu ngala intshongweni isikhathi esiningi ngaze ngabuya ngiza la ngazo lezi ikhathi ishisa kakhulu insimbi uNkulunkulu kwasikhusela ke njengoba ukwakhuluma indaba yesabatha ibaluleke kakhulu ngoba isabatha kwesinyisikhathi yile elibuye likhusela abantu entweni eziningi ezivunguvungezweni yebo ayisesiqhubeka nje babushezi ngifuna ukwazi ukuthi ke mhlasimpe njengoba ke sewuthathile la ecounseling mhlasimbe iziphi izinto oyithembisa umphakathi yiziphi futhi izinto oyiphethe enhlelweni zakho nje njengoba kuthe ukushintsha phela manje sesingena kolunye uhlangothi olusha lamakhansela ngibonga kakhulu ngizoligcizelela leni noma sengingaliphene lokuthi kwivision yami enginayo nenhlelo zami enginazo uma singakho siqale sithi ukustabilize ipolitical life yale branch yale ward engiyona siphilise yona ziningi inhlelo umuntu anazo ivision yami nje ukuspeed up iservice delivery sifisa intuthuko ifike ngokusheshsha emphakathini ngoba kulomphakathi wethu esinawo mangiphuma nje la ekhaya ngiyuka ngithi lesamela kuhambeki imoto ziyafa amaphotholi dingi speed up service delivery le nto leyo umgwaqo ugesi kunendawo la ezihlala mhlawumbe ipopulation enganga no 9000 akukho no ward umuzi onogesi osemthethweni bonke baphila ngogesi oyinyokanyoka ugesi uyadingeka kunendawo la ezifana noMawosi isekhanyeni iseMuthala iseNew City entsha azinawo umgwaqo noma zina umgwaqo kodwa awunawa umnye umsebenzi wami le ukuthi ufuna ngiregister lo mgwaqo bese ngiyayiapplyela ipermission yokuthi izothola ugandaganda lo ozoyigravela ngoba omunye umuntu uthola mangabe ehlala nje ekhanyeni ensimbini wehla le stopini abanjwe inkunzi la ngoba itekisi ayimfaka phakathi usazohamba ihour lonke yaphansi eGibagosha noma enyuke ekseni kanjalo so wese ngisho ukuthi ke ezinye zezinhlelo ukuthi umuntu anazo afisa ukuthi azilekelele ngazo ibridge malinethile etshela imnyama ziyamuka imoto malinethile etshela imnyama iya overflow ibridge kugcine sekune traffic la sekushayisana imoto nezingane la abantu babe late abanye baxoshwe emsebenzini abelungu ngenxa ukuthi ibridge esinalo alikwazi ukuaccommodate isimo sokuthi sekufike imvula eningi ihigh school into engifisa ukuthi kule term yami ngithi ngiyaphuma isikhona asinayo ihigh school la eWard 15 sine primary itshela imnyama sine primary icutshwayo sine primary iJubili ngikuninganisele nje umntwana umfundile unama degree awu2 uthisha ezizamele before ubuthisha kufanele wenza ama practical uke waya la eClarke Road esikoleni somakelwane nako Savannah bathi ngeke wena sikuthathe
wathi umntwana wami yini ngangithatha ngeza ama practical ngoba phela nina sesikhathi bathi hayi inkinga owase wathi 15 etshela imnyama empolo pho inkinga ilapha lapha mabonse hayi ingane zasetshela imnyama nasempolo sifika late esikoleni kubuhlungu kangakanani ke lapho ngoba asinayo high school so ezinye zenhlelo enginazo ukuthi sibe ne high school ezosilekelela zikhona inhlelo zokuthi sokwakha iclinic enkulu ikhona ibudget siphasisiwe sizozwa ke ngabasiphethe ukuthi izoba khona etshela imnyama abazolaba phathi bethu ngiyafisa futhi ukuthi kule ward le yes gibe ne ward parliament bengikhuluma ngeward parliament iparliament elizomela zonke inhlaka manje ngithi zonke inhlaka sports business unemployed youth abantu abaqakekile ngoba siyafisa ukuthi uNkulunkulu uzosiza emuhle ukuthi sithenge imoto ezohlala nje stand still kube nabantu esizoba tasker njengomphathi wase-Ward 15 ukuthi abavuke insuku zonke sibanikeze no petrol nabo siphinde futhi sibanikeze into ewumholwana yokubajabulisa ukuthi abayofunela abantu abangasebenzi umsebenzi yes ayikho inkinga ngalokho bavuke insuku zonke bayofunela abantu abangasebenzi umsebenzi kodwa lokhu sizokwenza uma ngabe sihlangana thina siba neparlament sizopresenta izinto siyafisa futhi ukuthi sithuthukise intsha kakhulu ngamakhono intsha iready and ivocal and iyafisa ukuthola ithuba kodwa ithina esivale amaxhama okuxhumana esivale ama platform uma ngabe usufikile kuyona intsha iyathetha mina ngiphuza ngoba ngine stress akho umuntu ongisupporta ekhaya akho umuntu onginakile ekhaya futhi ngicabanga ukuthi ngiyothola ingane khona ngizothola imali ye grant now masivula ama ground sivula ama hall sicela ukuthisha ama class afternoon abantwana babe busy nga something omunye umntwana uzabe busy abi criminal ahamba yobamba umama thatha isikhwama ngoba alikho ground lokumgqilaza ngoba akenzi lutho ne-energy eningi ayikho futhi guidance asena ama role model ngiyafisa ukuthi ngiphume la mhlambe senginama role model awu 500 ngoba akusho ukuthi awekho akhona kuphela awanikwe iplatform